Nina bendlovena amandla sanibingelela sanemukela kwiindaba zethu ze1KZNTV. Sanibonani. Umholi weqembu Team Sugar South Africa uMusa Thwala uthi ukusebenza kanzima esakhula ikhono kwamenza wayeka umsebenzi ayekade wenza ezimayini wagxila kwezombusazwe ngoba wabona igebe elikhulu longanakekelwa kwabantu emazingeni aphansi kakhulukazi eindaweni zasemakhaya. Uthwala usho kanjena ekhuluma neziko lezindaba labesibheka khona ukusungula kweqembu lakhe nokumazi kabanzi emva kuba ke sematheni ngevideo imveza edlala umdlalo wezimoto nowathola ukugxekwa ngalokho okumdlalo obizwa ngokuthiwa phecelezi ukushaya Isidudla. Ukuba usekela meya waseNewcastle kukamuholi weTeam Sugar South Africa kumenze wagqama kakhulu ngenyanga edlule ngesikhathi kusabalala ivideo ebonakala esemotweni esemdlalweni eshaya Isidudla nokwathola ukugxekwa abaningi abanye bethi kakumfanele ukwenza lento ngenxa yobusikhundla naso. Kulokho wayiphendulela ngokuthi ngale kwepolitiki kuningi naye akwenzayo nasiphilisa ngakho. uMusa Thwala yimina insizwa le eyakhulela la emadadeni section 5 ngazalelwa khona ngumsinso okuyimilela. Mangikhula ke ngakhula nje ngifunda ngikhula nezinsizwa ngifunda eMlamleli LP ngaqhubeka ngaya HP school sasithi HP yabo okwayisithobela umthetho ngabe singaqeda ke ePhendukani eHigh school. Mangiqeda ke eHigh school ePhendukani ngaba nenhlanhla ke ngathola ibasari isikole ngahamba ngafike ngayo trainer khona ngaqale ngatrainela as an artisan ngangenza iboiler making ke khona ngabe singaqualifya ke ngandlula ke ngangumuntu wasemayini kahle kahle ngahamba ngosebenza ePhalabhora emayini khona ngasebenza khona iminyaka nje yaba mningana impela wasuthi ngo2005 ngabuya ngazoqala kwiAnglo mine la kwakuyi-coal mine khona ngoba iPhalabhora kwakuyi-copper mine eLimpopo. So 2005 ngasebenza up until 2013 but ke ngabona lapho ukuthi cha hayi akungisebenzeli basemayini ngoba ngangikhule ekhaya ekwakukhulunywa khona ulimi lepolitiki umama ongizalayo. Iqembu iTeam Sugar lisungulwe ngo2020 ngesikhathi seCovid njengoba uThwala ekufisile ukuthi akaqalanga ngokuvela asungule iqembu kodwa waqala wasiza abantu ngezinto eziningi ezahlukene nokuyikona kwamdonsela ekutheni abantu bamfaka ingcindezi yokuthi mangasungula iqembu kuyilona elizobamela emphakathini nakomasipala. Wathi ke msakazi ngo2020 ngibona ukuhlukumezeka kwabantu. Previous mina ngangikwezinye inhlangano ngakhula ku-ANC ngaqhubeka ngandlula khona ngayekela nga-EFF ngangu-treasurer we-EFF ku-province sangabona ehlelo sahlukana ngase singahlala ngisiza abantu ke ngabona igap umsakazi yokuthi abantu mabeshayisa emsebenzini bayihlalela emakhaya laba abahlele emakhaya bangasebenzi abasizakali laba abanezingane abasizakali nalabo abasebenzayo especially kwimbona abancedeki. Ngabe sengithatha isinqumo sokuthi ngo2020 umsakazi ukuthi ake ngithi njalo ngesonto ngibize abantu nje nge-radio local radio ngicela abantu aba150 engithi wozani nize kimi noma ngabe yipi inkinga emsebenzini ushoda ngepasi awusebenzi nani ngiwothi ngakusiza kanjani. So ngoba ayisothandeni lento yami ukusiza abantu ngabe sengisuka ke msakazi ngo2020 ngiqale ngisebenzele ekhaya nje emva kwendlu ngithenga amabhentshi nje awu20 bahlale abantu ngiqale ngo6 ekseni ngize ngiqede ngo5 ntambama bese kuthi ngomsombuluko ngivuka ekseni sengibheka lelisa labantu aba150 mawuthi khona bakwaSasa ngiqala ngosasa ngiyaqeda mhlawumbe ngibhalisela ingane ukuthi ithola imali yabo zama grant nani ngidlule ngiye home affairs ngibheka amapasi ngibabize bonke abantu laba abafuna amapasi ukuthi abagcwale la bangene nakhona ke ngivale kwa home affairs
affairs ngithi akusizwa abantu bakithi ngindlule ngiye nalabo abakhala embonini zendwangu le ukuthiwa i-textile industry nakhona ngifike ngivale emafemini khona kuza amaphoyisa ngithi abantu bakithi ngeke bahola o200 nge-fortnight sikhona sizinsizwa sidlala ama-China. So ngangilokho ngiyenza lento ngayiqala ngo-2020 kwathi msakazi ngo-2021 sengicabanga ukuthi hayi ake ngivule i-union manje ngoba ngisiza nabantu wakhala umphathi wathi awukwazi ukuvula i-union ngoba nathi siwumphakathi sasizakala ungcono kube i-political party ezokhava yonke into. Ngangacabanga lokho msakazi isikhathi eside ngoba enye into ngathi mase ngiqala ngisebenza igama lami kwakuwushukela and then ke osisi laba abasebenza emafemini imbongo bathi sihamba noshukela so thina siyi-team sugar siyi-team kashukela. Mase sefika umphakathi ngithi mina angifuni ukukhuluma ipolitiki abantu balambile abantu abasebenzi so ipolitiki sebe-right abantu ngayo bathi cha bese uthi Team Sugar South Africa kuze usingamele sonke ungafaki igama lepolitiki ngabe sengithi cha ngizohlela ke ngibona kwase kuthi last year ngo-2021 ngoJune ngathi ngihleli ngathi ake ngiyenze lento ngoba umphakathi uyangiphusha nabasebenzi bangiphoqa ngabe sengidrafta i-constitution ngabiza uzakwethu umnewethu okuandile Nkosi owu-deputy president manje ngahlala naye phansi ngathi ndoda ngoba kunjena kusase indaba zo-COVID mele siregister inhlangano angeke sikhona ukuthi silinde ngoba abantu bayifuna lento nebayiphusha bakholelwa kumina ngabe sengisuka ngawu-June ngayihlohla le ePretoria ngafika khona ngalo nakhona bethi akunabantu kwa-IEC kuvaliwe ngafona ngenkani ngathi ngifuna ukuregister la. Leli qembu likwazile ukungenela ukhetho lohulumeni basekhaya ngonyaka odlule njengoba kumasipala eNewcastle lathola izihlalo eziyisikhombisa eDanhauser nakhona lathola ikhansela kanjani nakumasipala wesifunda eMajuba. Uthwala echaza ngalokho uthi akubanga umsebenzi olula kepha ungalali kwakhe nokusebenza ngokuzikhandla ikona kumbekelayo khona ikakhulu ey'ndaweni ezahlukene engaphansi kwesifunda eMajuba. Ngenxa yokuthi akekho usomabhizinisi noma umuntu wayithathela enhlokweni lento eTeam Sugar South Africa babeyibukela phansi nje bethi stockfella. Ngangisebenzela ke msakazi akekho engifanda ngangisebenza nje nge-1400 ngilayisha abantu ngibadiliza ngingalali msakazi mangiqeda ngo5 ntambama ngo6 ntambama ngiyahamba mina ngiyoloud hailer iward ubusuku bonke ngize ngibuye ngo4 ekseni ngithi ngizobe ngisendaweni ethile abeza abantu uzothatha inkinga. Kwangithatha inyanga msakazi nohafu ukuthi ngingalali ngenza leyo nto leyo kodwa ngabe sengiyibona izithelo msakazi. Namhlanje ngu-deputy mayor, namhlanje nginamakhansela u7, nginama-ward awu2 ngawawina ngebhadi ke lahlishela ikhansela lethu ngoba lidlulile nje inyanga endlule uward 31 ukhansela uNokushaya but ngikwazile naseDanhauser la ngakhongintestana khona kumasipala seDanhauser ngathola isithi nakhona kwaba no chief whip khona okumama wethu uvumile encane na ku district sakwazi ukuthola u-chief whip okuandile Nkosi o-deputy president mina ngu-deputy mayor la eNewcastle sabe sesiba namasithi amanye sawothola amathathu ku district amakhansela ethu wonke awu11 kwaba ithelo ezinhle kakhulu msakazi singamile siqhubeka. Uthwala ungusekela meya kumasipala eNewcastle kanti lo masipala uphethwe i-IFP ubambisene nayo iTeam Sugar iDA namanye amaqembu echaza ngobudlelwano babo nokusebenzisana. Uthi noma bevele enhlanganweni ezahlukene kodwa bayakwazi ukuzwana mangabe kukhona izinto ezishayisanayo nokusuke kubonisana ngazo ezithinta ukusizakala komphakathi nentuthuko. Msakazi asisho ukuthi ngoba siwuhulumeni phela manje mina ngikholelwa ukuthi umuntu owuhulumeni umuntu owini ward yabo mabu kwamasipala nje uyi-PR council uku-governance. So ngoba siwuhulumeni sikholelwa ukuthi i-interest esinayo eyabantu noma khona ungaboni ngehlelo lodwa mhlawumbe mahlala emkhandlweni mele lokho siqikelele ukuthi siyakumanage futhi siyakunesa ngoba msakazi enye into mangabe umholi kukhona izinto ovese ungayithathela enhlokweni uthi
mabe ngiphume eceleni nami ngilwa nomuntu okuza kwethu ngibambisane nakho lokho ngeke kwangilekelela ngoba abantu emphakathini bona bafuna intuthuko abanendaba ukuthi usha kangakanani kulesitulo ohleli kusona so angeke uphindele kubantu uza ama excuse ukuthi asibambisani nozakwethu abangilekeleli into siyipromote emsakazo ukuthi yenza olunye uhlelo lokuthi uye ebantwini uyasebenza uyahola unabo abantu abaseceleni abangalekelela makuthi imali yomkhandlu ayikho enough izinto ongakhona ukuzenza phuma uzenze wena njengami msakazi izinto engizenzela umphakathi nangomholo wami ngoba ngathatha isinqumo nje ukuthi uhalf omholo wami ngilekelela ngawo umphakathi khona imphakathi enganama toilet khona imphakathi enganazindlu khona imphakathi enganakho ukudla so ngihlale ngisebantwini mihla nayizolo sithi phila ngiphila echaza ngezinye zezinto abazenzile njengoba ethi waqala walela izimfuno zabasebenzi uthi kuningi asebekwazi ukukuzuza ngalo kokuthi bagxile kakhulu kwintuthuko yomphakathi uthi nezaguga nazo bayakwazi ukusisiza ngezikhathi zeimpesheni ukuyithutha kanjani nokubafunela indawo evikelekile okuyila elindela khona impesheni yazo akona kuphela nje kwe service delivery ngifuna ukuzisho izinto esiyi-achievile sa-achieve msakazi eyokuqala nje ile yasembonini esaqala kuyo sakwazi ukuthi sishintshe isimo noma singaphelanga kahle sokuthi abantu baqale ba-register ngoba abantu babakithi babe-exploiter bengarejistiwe besebenza umuntu asebenza 10 15 20 years mekaphuma akatholi lutho akatholi nano-blue card sakushintsha lokho ukuthi umuntu mengena uthi umthetho 7 days engenile akarejistwe kuyo yonke imikhakha ngaba i-security ngaba indwane yemboni noma yensimbi sakuwina lokho la eNewcastle ngoba bayazi ukuthi mawukuthi kunabantu abasebenzayo bahlukumezeka ikhona iTeam Sugar South Africa izobe seyinyathelweni zakho nasejebeni zakho okwesibili msakazi esakwenza eHome Affairs abantu bebe relaxile be compliance benethezekile sakwazi ukuthi siuvule lo mnyango ukuthi akwazi ukuthi umuntu usakwenza interview uthatha iminyaka sifika namhlanje umuntu onganapasi siyakwazi ukumlekelela kwenze sakuachieve lokho nale yakasasa msakazi ukuthi kusasa kwakunezimo la uthatha abantu ogogo bahlukumezwa abanye bathatha omashonisa imali bangasaholi sakuvala konke lokho savala nanokuthi umphakathi wona uqobo uyeke ukuthatha imali engane uhamba ubolekisa ngako mashonisa imali nakho sakuachieve lokho okunye kumnandi msakazi esikuachievile nesikuachieve manje siphusha kakhulu uhulumeni khona imizi msakazi sibeke nje icacile Newcastle engakazi ibe nama toilet umuntu ongalazi itoilet netoilet eliflashayo so siyazenzela thina lokho singama Team Sugar sesiqalile siyakwenza nama toilet siyawapenda futhi abe masters kuzahluke nezindlu sesiyaqala siyazenza ukuze si-challenge nohulumeni ukuthi akhe izindlu ezisezingeni senze example nje 4 room noma kuthiwa 2 room ubone ukuthi le ndlu yindlu ebuyisa isithunzi nesizotha kumuntu sikuachievile lokho msakazi okunye sakuachieve msakazi safaka inselelo ikakhulukazi kwizalukwazi ogogo laba kuthiwa abantu abadala inzala abantu sakwazi ukuthi sifike la uholwa khona ukuthi cha abakwazi ogogo bethu bahlala ngaphansi nje elangeni kungekho into ebavimbayo noma ithunzi ngaphansi kwabo nanokuthi bangadli lutho sakwazi kuyi-Team Sugar ukuthi sihambe eposini lasemadadeni eNewcastle la kwagcwala khona ogogo nomkhulu sithi sizobafakela ithende badle every month mabe bekhona makubanda bathola isobho bathole yonke into nalabo abanganayo transport ba-transport saku-achieve lokho okubalekile ku-service delivery uNkulunkulu emuhle msakazi ngoba ngu-deputy mayor ngu-president futhi e-Team Sugar South Africa kungisizile ngiyi-ward councillor futhi ngawina iward lami wa-28 isenta yasemadadeni lokho kuyangilekelela ngoba yimi engibhekelele infrastructure okumgwaqo amanzi nogesi so lokho kunginikeza upper hand ukuthi ngempela izinto engangithembisa abantu nefuna abantu ngikwazi ukuthi ngifike kuyo ngifinyelele ngiphinde ngingqonqoze eminyango womkhandlu noma umasipala ukuthi nani ngenelelani laba ngakhona ungenelela khona ngihambe ngiyofuna izinsiza kusebenza ngibuye kuningi sesikuachievile emsakazi ngo-2024 kuzoba nokhetho lukazwelonke ephendula umbuzo mayelana nokuthi zimkanjani inhlelo ngokungenela ukhetho uthi kuyimanje bamatasa babhalisa izifunda
ngoba bayimisele ukulungenyela lolu khetho. Iy'nhlelo zinhle kakhulu. Initially thina masiqala sasiregister vele national ngenxa yensiza kusebenza nama-resources asinganayo imali safocus nje kuma-ward ali-10 akwazi usinikeza amakhansela u7 plus 3 ku-district na-1. So sibe sesithi cha asiyikhulise-ke lento ngoba sithe Team Sugar South Africa ayihambi sabalala. uNkulunkulu emuhle la KZN msakazi ubonile mhlambe enyangeni endlulile siyolontsha laphana eMgungundlovu Pietermaritzburg ukugcwele ihole. uNkulunkulu wamuhle bagcwala abantu kwagcwala abantu bako Richmond lasangakazicabange khona. Sandlula sayeThekwini kwamashu saba nehole nefunction yaba very successful bagcwala abantu kwafika ama member 800 amasha ajoyina. Sandlula sayeZululand nakhona kwafika ama member edrivile all the way from eZululand yalapha afika joyina nawo iTeam Sugar. And then Ogwini asekhona ngoba sizoba ne-tournament omhla ka-27 nje laphana Ogwini yebhola ezobe sisponsorisha khona ngama-trophy nangamajezi ama-team awu-16 azobe dlala. And then uNkulunkulu emuhle East London kwaba khona nethimba elisuka ngama-taxi nalo lafike layithatha neLimpopo. Into uNkulunkulu asenzela wona umusa iLimpopo wonke ama-region asevese alontsha ngokukhulu ukuphazima nje. So ke uNkulunkulu emuhle sijabulile esidibenge eGauteng nase-Alexandra sekhona. Ngikhuluma nje ngoba ubona nawe kuma-media gijima yonke le viki liqala nje leyophela ama-Team Sugar avala ama-pothole lapha esidibenge kugcwele kumida nje. Siyajabula ngoba nohulumeni uthe ukuthinteka sesawubona ama-truck alandela ngemumva iTeam Sugar South Africa esidibenge sithi keep up good work esidibeni sub-region evala ama-pothole nala Newcastle sithi sizothatha i-pattern silandele. Iyakhula kakhulu empumalanga sesinayo ithimba elisebenzayo khona. NgoJanuary sine surprise ngoba kunamalunga andlula ku-5,000 azojoyina aphuma kwinhlangano ezinkulu. So memezela konke lokho futhi abantu abaziwayo abanamagama amakhulu ozobubabona abadumile nje i-top 10 la eSouth Africa kwezepolitiki bazobe benathi. Kuyisibusiso sawungenela ukhetho ngo-2024 eParliament sobe sikhona ngeTeam Sugar South Africa sithi phila ngiphile chila ndichile anyani ha. Kodwa Sibisi ngiseThekwini. Imindeni elahlekelwe kabathandiweyo bayo ngenxa yondlama olubhekiswa abesifazane nezingane ithi ivukelwa komunye ngalesi sikhathi sonyaka. Kwabaningi kuzobe kongokuqala ukuba ke ngalama holiday okuphela konyaka babe ngabodwana kusukela bahlelwa ke ilomshophi. Umndeni waKandlela endaweni yaseSobante eMgungundlovu maphadna lesifundazwe wadlulelwa ngamalungu amathathu okubala umama, indodakazi kanye nomzukulu oneminyaka eyisishiyagalombili yobudala. Isihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane ngomunye umbulalazwe ohaqe iNingizimu Afrika. Isifundazwe KwaZulu-Natal sibe nezigameko eziningi ezahlukene zokubulawa kwabesifazane kanye nezingane. Sithathe ithuba sabuyela emuva emndenini yezisulu. Uzokhumbula ukuthi sikubikelile ngodaba lomndeni waKwaNdlela eSobantu eMgungundlovu lapho kwabulawa khona amalungu amathathu omndeni kwathi umsolwa wagejwa edilikajele enkantolo ephakeme eMgungundlovu. Ilungu lomndeni esikhulume nalo uThandeka Dube uthe kubuhlungu njengoba sekuyisikhathi samaholide. Mabagilwa usisi wami lomdala kube indodakazi yakhe bese kuba ingane indodakazi yakhe. Kubuhlungu kakhulu, kubuhlungu nje. Makufika lesi sikhathi festive yokuqala lasingekho nabo. Kubuhlungu kakhulu. uDube uthe selokhu ahlala kwaNdlela kusukela kwavela umshophi. Ngizama nokuhamba ngaya ekwami eFrance kodwa kwangavuma ukuthi ngihlala ngaphinde ngabuye ngoba sele ungahlala lokho since kwenzeka isigameko bengiqala ukuhamba mhlambe 2 weeks back ngahamba iweekend eyodwa ngabuyela ngeza la ngoba nala ekhaya ngigazi ukuthi kuzokwenza kanjani kosele kodwa Uzwakalise ukudabuka okwedlulele ngokubulawa komntwana. Buhlungu kakhulu when it comes nje to enganeni kakhulu
kuqaqamba kakhulu angisho ukuthi akuqaqambi kulaba abanye kodwa enganeni kuqaqamba kakhulu ukuterminate nje impilo yengane encane kangaka terminate-ke nje kalula kanjalo. Sekunzima kakhulu ke manje ikhathi zokhisimusi ukuthi ngabe sithi manje ngabe sekwenzeka ukuthi kubhlungu kakhulu. Usavuka umunyu uma becabanga ngothandiweyo babo. Insukwini nje kade ngikhala ngifisa engathi nokhisimusi ngangababikho la ekhaya ngoba kuzobuya konke. Ngoba ifestival yokuqala la bengekho empilweni zethu bengasekho. Hlungu kuyabuya everyday nje kusondela insuku zakhisimusi ngiyakhala nje everyday. Especially mangingedwa noma nginabo abantu ngiyakhala but kakhulu mangingedwa ngimagina izinto okwakuthi mase kusona kuyilesi sikhathi izinto esazisenza nabo communication ukuthi sokwenza njani ingane izogqoka ngalonyaka into zakhisimusi kuzophekwani kuzodliwani. Umndeni wakwaNdlela wawuphilelana nomakhelwane lokhu kufakazelwa isimo abakuso njengamanje. uDube uthe basakhala uma bebungaza ngamalungu omndeni wabo. Kade sikhuluma nje nabanye befamily nabanye omakhelwane ukuze ungangcono ukuthi sibe ndawonye ukuze inhlungu singangidli ngedwa. Bengifisa ngisho ukubaleka ngihambe ngeHammersdale kodwa ukuthi ngithi it's better ukuthi isitha usibheke ngqo ubhekane naso inhlungu ubhekane nayo ukuze mhlambe uzama ukusihlule noma ngeke usekuhlule. Ngoba nomunye kasisi wami kade ucabanga ngisho ukubaleka eka-anti wakhe eMnambithi. Ngathi mina asihlanganiseni into yokuthi sibe ndawonye. Size nje get together ukuze masikhala sikhale sindawonye. Angakhwali umuntu eyedwa lesikhale sindawonye. uDube uthi abazange bathole ukwelashwa ngokwengqondo ngemumva kwalesi sigameko. Ngifuna uqamba mangasange sithole inhlobo ngoba seke saba nama-event nje e-gender based violence akade enziwa bengiba speaker as a victim. Bengikubeka lokho mhlambe ama-event abe u-3 engiwahambelile eyodwa isuka khona la ekhaya kwaba nomkhuleko eyayihlelwe umthawelanga enye organization eholwa intombazane ekuthiwa uZamabhi esebenza kwe-Radio Maritzburg. So yasukela la ekhaya kwaba nomkhuleko sahamba sayi-groundini yaphethe egroundini saba khona njengomndeni ngakhuluma nakhona eyalandela yabase-Drobhini khona la eMaritzburg nakhona ngakhuluma bekhona futhi abama-NGO bephelele. Uthe bagcina ngesikhathi kwakuvele umshophi ukuthola abantu abazobasiza. Sound plus -10 amakhansela nama-social worker afika la endlini agcwala la gcwala indlu. Abanye ngabuza ngathi mina ngizosenzisa u-1-on-1 noma individual noma group counseling ngicela ningichazele. Bathi sina sifisana angazi mina ukuthi semesasikusona sasingadinga ukuthi kubuzwe kutheni ukuthi sifisa yipi counseling kanti bona bafundisa ukuthi izimo enjeni benze njani kwababuza kutheni. Ngathi mina sicela u-1-on-1 ngoba group counseling ama-pains ethu awafani abanye la kwisini bayibonela ngokwabo. So thina njengami mina ngabona sekusemotuary so asifani nokudila ne-pain asidili nayo ngokufana. Nina ngoba ningaboni ukuthi sidinga u-1-on-1 la u-group counseling ezosenze lutho ezosize ngalutho. Omunye wangena la ekamereni nomunye wangena la omunye wasekhishini omunye wasala la mina ngaye emotweni omunye wayemnyanga kangayi-understanda ukuthi leya counseling ibizwa ngani angi-understandanga. Emva kwalokho kwathiwa bazosibhukhela bazosifonela bafona ngelinye ilanga bathi sikhona yini ekhaya bafuna ukuthi ngathi sikhona but azange baze bafike mhlawumbe kwaze kwayi-4 times or 3 times. Ephawula ngokugwetshwa kwamsolwa uNjabulo Ndlovu owatholwa enecala
wabese egixabezwa ngodilika jele uthe iyabadida indaba yokuboshwa kwakhe. Asazi noma uboshiwe. Yesu wagwetshwa sibhekile. But izinto zenzeka la emhlabeni. Asazi noma uboshiwe yini. Njengoba kuthiwa uboshelwe ko-Kokstad kwaqhamuka indaba zokuthi nangushaya usesibhedlela. Into esingayazi noma ikhona noma yayakhiwe noma kwenzakalani asazi. Namanje nje sisadwanguza nje mesibuzwa abantu sithi wagwetshwa ukuthi use-Kokstad but sikhuluma into esinganayisho yayo asazi futhi siyabona ukuthi sogcina singalutholanga nalolu sizo lokuthi sazi ukuthi uboshiwe noma akaboshiwe ngoba mhlambe kade ayiphumela uchanasa la ichanasa khona okubuhlungu sazobulala abanye uma kukuthi ngempela zangazaboshe. Yes, inkantolo yamgweba amaphoyisa idlala indima. Mountain Rise Police Station nje yasebenza umsebenzi omkhulu ukuthi abanjwe ngalo lelo langa aboshwe aphinda gwetshwe. Umthetho yawudlala kakhulu nje indima angifuni ukungasho. Sabonga nje amaphoyisa ase Mountain Rise. Sabonga kakhulu kwaba khona leya nto leya kuba baningi abantu abafayo bebulawa ingatholakali abantu abenze lezo zinto bengagwetshwa nangu usenzo meyiwe icala lakhe namanje kusadwanguzwa ngalo ama-pains asemndenini makhulu kakhulu. At least thina khona kwenzeka even though kungeve ukuthi lokho kuzosisusa ubuhlungu kodwa ukhona lokho kwadlalwa indima yomthetho. uDube uqhubeke nokuchaza wathi akubukeki kuyinto ezodlula manje emqondweni yabo lena. Sazi futhi ukuthi lobuhlungu bodlula nini uma ngabe beyodlula asazi. Sinembuzo engaphenduleki ukuthi why babulawe kabuhlungu kangaka benzeni kubani abantu besifazane nengane bangaba helpless. Why usakhala nje zonke insuku kuyavuka nje izilonda ziyavuleka nokuthi ivaleke ziyabhibha nje zabhibha izinto nezinto khona izinto ezenzakalayo zisikhumbuze bona siqale phansi isikhali. Kanti umkhuleko yiwona omise umndeni wakwaNdlela nokuthi simileke sakwazi nokukhuluma sakwazi nokuhamba sakwazi nokubheka abantu wona nje ukuthi umkhuleko ke osisizayo otherwise nje kunzima kakhulu. Akulona kuphela lolu daba esike sakubikela ngalo. Uma uzokhumbula ungqongqoshe womnyango wezenhlalakahle lokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza ubewahambela amacala ezinkantolo. Umndeni wakwaMsomi eNtshanga walahlekelwa indodakazi yawo okusolwa ukuthi yadutulwa ngumyeni wayo obeyiphoyisa. Icala lakhona liyaqhubeka enkantolo yemantshi eKhambadarwin. Kwesinye isigameko eCrichton umsola wesilisa okubikwa ukuthi wagenca amantombazane wawabulala amantombazanyana nje amabili ayenza ibanga le-10 esikoleni iGinyane nawo sagqigqa izinkantolo njengoba ehamba inkantolo yaseDonnybrook kanti naye usagcinwe eStocksini. Kanti kwesinye esehlukile isigameko umsola uSimphiwe Mpele okusolwa ukuthi wagasela esikoleni samabanga aphezulu iMsunduze Finishing School efuna unkosikazi wakhe kwathi maqede uma engamtholi wavulela ngenhlamvu ebulala uthishanhloko uBongani Sibiya. Kanti uMbhele njengamanje usagqigqa inkantolo yemantshi eMgungundlovu efaka isicelo sakhe sokuthi adedelwe ngobheyili. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Yiyani nabakaqambu lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwaSoshangane zingako bebesiyiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.